Sanibonani, ngiyakhulekela umaphanda phansi ebuyini uthi ungaqeda chopeka ababhemi nabafokazana bathi ibhube selibhodla phansi kweziziba abanye bebhodla ngomkhono bencinde bekhafula nangibela uphunyuka bemphethe utala kuzolifica yini na bathi inyanga yeshumi evuswa iziguli abanye abalaphi bevuswa ngama-alarm ekuseni ngovivi. Ngiyakhulekela bathi sekusile abantu abaseguli ngikhona ngiseSoweto Diepkloof ezone 5 abantu abaphumeke ngomningi. Ngabe uzohlola, ngabe uzofuna ukugeza, ngabe ufuna iwasho, ngabe ufuna insebenzo, ziyenzeka singakhohlwa njalo. Ngabe unenkinga ekhaya, ngabe ufuna ukuhlambulula amathongo akho, sondela uNkulunkulu ekubusise. Abantu abaphume ngomningi ke usuka kusasa kuyasetshenzwa kuyoze kushaywe isabatha. Ngabe ufuna inyanga yeshumi shayela le number 0765678530 0765678530. Inkosi kubusise, uNkulunkulu abe nawe. Siyabonga wena udinga inyanga yeshumi asidibane. Singakhohlwa njalo ngiyeza indawo ngendawo ngokuhlukana kusukela nje kuJuly ngizohambela indawo eningi abantu abakhululeke. Njengalapha eFriday ngibonile emlayezo yaphuma ukuthi bacela sibuye, sizobuya eFriday siniphe lezo nsuku esinipha zona. Cabanga ukuthi indawo nendawo kufanele ngihlale iviki, nendawo ngihlale iviki. Eyangakini indawo ibhale phansi ngizongeza ukuyilibala nayo ngizosho ukuthi ngiyeza. uNkulunkulu ekubusiseke. Ngicela nje abafuna ukubonga othi ngeze kunyanga yeshumi wathi mkhulu wangisiza. Ngicela ungishare i-comment yakho lapha, ngifuna ukuyibusisa ukuthi kwande nangabe wathola umsebenzi, nangabe uthenga imoto, nangabe unomuzi, nangabe kwangena imali, kwakuvaleleka imali, nangabe izitha seyiphelile. Share i-comment yakho, uNkulunkulu ekubusise. Siyabonga.